I do deliverance. So I know the operation of altars. And I know the effect of altars, the dangers of altars. Many people who told ukuthi baboshwa ama altar kubo. Uyabona? Baboshwa ama altar kubo. Told ukuthi umuntu okanye the altar of divinity. Angithi abanye abantu bayahamba bayothwasa. Yeah. Umuntu mayesethwasile, there's an altar that you need to build. Ish. That is why bayibiza indumbe. More people now abathwele bathe thatha lento ayinabo ungozi. Today bayakhala. And they are coming to us. Ish. Bayakhala because uthatha inyoka manje iya demand igazi. And it demand ukulala nawe. Then thina singabazalwane kakhulukazi, most of us they are ignorant. They undermine altars. Abazalwane. They undermine altars, and the altars are serious. They undermine altars, and altars are serious. Umuphuma usindiso. Yes, iBhayibheli lithi umuntu esekuKristu Jesu isidalwa esisha. Yabona 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Yeah, okwaqala kuyadlula kubheka kuvela ukusho. But it does not mean ukuthi neglect inkonzo yokudiliza ialtar bobelonga kulo. Sibe ne perception yokuthi uma umuntu eke waba inyanga okanye waba isangoma umthakathi uma esesindisiwe lo muntu lo usho powerful. Yeah, I think leyo nto le it goes back nanendlela esikhule ngazi ukuthi shuthi nje into eyinyanga siphavu shuthi mase kusindiswe lo muntu kade inyanga automatically shuthi lo muntu uzoba powerful. The problem, our people don't know the scriptures.